Sanibonani bafowethu, uDumaselon iphatha lesizwe umfana wase Vryheid engoje kudisimpumazi. Bafowethu bengithanda ukuxolisa ukukhulu ngokuthi angisezukwazi ukuphumelela emcimbini okusasa eThekwini workshop okamthandeni njengoba ngiye ngathindwa ithimba lakhe lithi lifuna ukungiqasha emcimbini wabamukela yena njengoba ebuya phesheya. Into egcina ingivimba ke bafowethu ukuthi ngingasaphumelela emcimbini wakhe ukuthi ngiye ngathola ucingo namhlanje ubuya kuyithimba esebenza ngeBhuluke uMpokangcobo. Ucingo kwebeluthi ke buyabuza ukuthi ngiyaya yini emcimbini kaMthandeni. Uma uthi emcimbini kaMthandeni ke kuyofuna ngikhethe ukuthi uma ngiya khona angisezukwazi ukuthi ngiye emcimbini wombuso wamagcina. So kube sekungishaya kakhulu ke bafowethu lokho ngoba phela mina akekho engixabene naye nengazwani naye. Mase kufanele ngikhethe lokho sekufanele ukuthi ngithanda isitha ngoba mangikhethe mhlawumbe kuya kuMthandeni futhi mhlawumbe sekube sekuchaza ukuthi ngiyisitha noBhuluke. Mangikhethe futhi kuya Bhuluke sekube sekuchaza ukuthi mina ngiyisitha futhi mhlawumbe noMthandeni. So mina ngisebenza ngomuntu osuke ngibizile ukuthi ngizosebenza emcimbini. Akekho umuntu okufanele ukuthi ngikhethe ukuthi ngiyosebenza nobani. So ngigcina ngithatha isinqumo sokuthi ngiyayikhansela umbili imicimbi. Angisezukwazi ukuthi ngiye kumbuso wamaciko, angisezukwazi ukuthi ngiye kaMthandeni futhi ngoba mina mangathi ngiyakhetha namhlanje kuse kusasa bexolelene bona ngiyoba yini mina. So ukukhetha kuzoba inkinga. Ngisho umcimbi lo wepicnic okaKhuzani bathe mabe ngithinta ngavuma ukusebenza kuona ngoba Mthandeni futhi ngavuma ukusebenza kuona ngoba ngizama khona ukuveza lokho ukuthi alikho iside engikhethayo. Ngiculela wonke umuntu ngisebenza imali. La ngibizwa khona ngemali mina ngihamba nje uyosebenza. So mase fanele ngikhethe sefanele ukuthi manje mina sengikhanda izitha or sengikhanda isitha ngoba vele mangathi ngikhetha ukuya kulo mcimbi kaMthandeni futhi sengifanele ukuthi sengiyisitha noBhuluke. Mangikhetha futhi ukuthi ngiya kuBhuluke futhi sengikhanda ubutha noMthandeni kanti mina ngiyasebenza yabona. Ngisebenza lapho ngisuke ngibizwe khona ngaleso sikhathi. So bafowethu ngicela uxolisa kakhulu ukuthi kuyo umbili lo mcimbi le ngenisakwazi ukuthi ningibone ngesimo sokuthi ngeke ngikwazi ukukhetha owodwa phakathi kwayo yombili. Ngiyabonga kakhulu.